uzwe lakhe uzwe uthi salute bafethu ngiyakubona ukuphanda kwenu salute. Alright, sesikhathi sakho kwesavela sathi imzuzu 36 minutes past 9 o'clock ebusuku la kwi Black Cap Radio www.blackcap.co siphinde sibingelele kubo bonke abantu abasibukela njengamanje on YouTube channel yethu kwi Black Cap TV sibingelele futhi ku www.blackcap.co.za igama lami cha sesha imbonyela khona nawe la emsakazweni wakho iBlack Cap Radio sikulethele uhlelo lwespecial ngesikhuthi mangalo namhlanje uyazi ke mangolesihlanu njalo sibheka izinto ezine vibe nyana ukuthi ngabe khamba namhlanje sigijimesa ilokushiza kulandela injinga ngazi noma ngathi injinga noma ngathi inkalakatha noma ngathi umjita wendawo noma ngathi malume ngazi. Ladies and gentlemen, give it up for MaxOV. Max Mfowethu alright mfowethu ngisharp ngifuthi namhlanje ngathi ngitop kakhulu hawu ngiyahamba ngitop kakhulu asigele straight endabeni mhlawumbe sekukaningi uchaza ukuthi MaxOV shizelana Mr Blow Up Mr Meda ngingabala ngithini abanye sebezobayitshela ukuthi igama lakho uBlow Up lutho mfethu MaxOV MaxOV uqolani sikhakhane ngihlalile nelani Ntuzuma isishizilane ilife engiyiphilayo ilife engiyiphilayo ngaqala ngi-artist nje just umuntu oculayo kuphela ngathi mina azuthini ngoba vele izinto engicula ngazo into engiyiphilile ngaze ngafika la ekutheni ngiphelelwe into efanele ngibhale ngazo ngagcina sengibhala ngento engiyiphilayo. Alright, awuhambe wedwa Max. Ngophethe nje egame yabona lokulalela nje ngiyazi ibhubezi elemejwayito kathi yabona kathi sayibamba sayidedela let me give you a chance ukuthi umintroduce bafethu namhlanje ngihamba nofowethu wasemlazi ohumble ngalendlela but so talented igama lakhe okuya Cannibal abanye bamazi ngophakamani makhanya ukuthi mina njengoba umfowethu sengimazi sayidini la phakamani nesayidi la Cannibal akayibingelelele abantu bafethu. Sanibona bafethu Black Life uninjani lami igama nguya Cannibal izimzimba encane King Ken ngayithunda kusazohlekwa. Alright, ngiyayizwela ke nawe should sihlende abantu la ngempela esitoro sababa siphethe seGrand Max asivela singene straight kwethu kuwena nje straight ukuthi omunye umuntu uzothi mangikhuluma ngoMax mina ngazo businessman athi ngazi umjida selokishini nje ukhululeke kubona bonke abantu ehlezi njalo efuna ukubona smile ebusweni babantu lento le yomculo nebusiness kungena kanjani kuMax? Ngiqale ngumfana ogijimayo ngale khasethunywa yesitolo ehlabelela vele it's something engathi isiphiwe ekhaya ugogo umuntu obevele naye ewuthanda umculo and enabantu abadala so ngingasho ukuthi into esegazini kumina so ukuthi ngize ngihlanganise nezingubo amakhala nje ngibona ngihlobile kanje kunamakhala ahlezi eshikethile kumina so njengamanje njengoba ngithi Meda umuntu angabona kubhalwe ngesingisi kodwa umusu uyengomeni kuhlangana nje ngokuthi every time into engiyiculayo ngiyayikhipha iqobo okay yonke into akukho ukuthi khona ingoma eliphume ingenazi ingubo zonke ingubo engiyikhiphayo ziba nebrand yazo le iMeda ingoma engayenza nozakwe yaphuma ngo2017 so ngiphila leyo mpilo leyo then ke sekuyiculture la ngihlala khona Intuzuma around Ntuzuma siyahlanganisa manje umlazi neNtuzuma iyona iculture sihlanganisa culture we feel like sisingakwazi ukuphumela ngaphandle nje ngamanje so MaxOV ngalokho Cannibal wena mfethu ngokwakho lento sibuka iyouth yanamhlanje iyazinto into eyodwa uthi showbiz yazi ukuthi mathi describe le gama le showbiz ngokwakho as an artist showbiz ngathi mina nje ukuyibonakalisa mfethu ube busy and ibusiness ukuba busy about something ozozuza ngayo so sibonakalise ukuze lento yakhe ibusiness njengamanje ukhuluma ukuba busy everyone busy ndaba everyone busy and khona into okwayisho ukuthi kusazohleka so ayikhona
Theo, Usuke isimanga yathi ngempethu ngibamba online. Ngihleke bese. Awuyichaze mfethu. Sazoba busy, kusazohleka. Avale ichaza. Exactly, bese vela ayileka mfethu. Iyazisho le mpahla mfethu ukuthi noma ngabe siwa kunzima kanjani mfethu. Sazoba grand mfethu. Yeah, bese ngenza ukuthi la uphuma khona bekunzima kusanzima namanje kodwa kusazohleka mfethu. Sazoba grand. Yeah. Uhleko lu representa injabulo, lu representa uba healthy. Yeah. Because lu healthy now. Mohleka uba umuntu healthy yabo. Exercise ama-muscles asebusweni. Yeah, uba umuntu obukayo na kahle because uhlezi uhleka. Yeah, so ukuhleka ku healthy mfethu into engathini ey'ntweni ey'dliwa ezi-healthy, ukujima, ukuhleka into ongayi-practice then awudingi ukuthi u-afford yabo. Udinga ukuthi uyi-traine wena ukuthi ubani. So kusazoba grand. I-hope ungazakhela. That's the message. I-hope ungazakhela wena. Awudingi ukuthi uyotshala ukuze ube nokudla oku-healthy. Awudingi ukuthi ufukule insimbi ukuze ube nomzimba o-healthy. Udinga ukuthi uzakhele i-hope yokuthi ngisazoba grand. Max, yazi umuntu ngiyazi ukuthi this time around soba sizokhuluma ngomsebenzi omusha nisanda kuphusha. Kodwa uma nje sikhuluma ngoMax singakhuluma kushonela because ezikheyiningi osenzile elindelane. You are one of those artists ethe mayivela yaletha abantu abakhulu ezazicabanga ukuthi bazofika. Yeah. But let us take you back to Equiet. Ichandra yokuqala engaqala kuyona mina engikhulisile ngivele ngikhule ikwayito ebig iyona mina ngiqala ukubhala ingoma yokuqala ngayibhala ngobeat kaSinyaka. Oh yeah. Chisa Bam. It was a cassette by the time. Ngangibhala ingoma yami yokuqala I can't even remember ingoma ukuthi yayithini but I know ukuthi yonke into yami iqale from ikwayito. So angani ufuna ukwazi ukuthi I get it. Cannibal now usho ngekwayito yakho ukuthi njani. Ikwayito njalo mina like ngikhumbula ngina 4 or 5 years. Manje ngasekha usakhona ummeli ngikhule naye nje wakamakhelwane. Sasiperforma zona lezo ingoma ingoma zomzekezelo uqa ngamadolo. Sasiperforma ithosh le locanes. Sasilenze mic ama-social media. Siperforma emgaqweni siperforma into abadlala. Sindwane ngayo. So ikwayito mfethu. Yes. Singayibhulisha ngoba nawo si-hip hop or si-rap usenze ngazi ukuthi i-weak or i-soft but ikwayito iyona foundation yama-artist wonke akhona eSouth Africa. As an artist hip hop njengamanje understand the culture of hip hop before uyenze as music kusiza ngani because omunye umuntu uzothi ngiyawuthanda umculo MaxOV. I wish one day nami ngakhipha ingoma yami hip hop. But tolerate culture, I understand. Ngiyahambisana uku-understand i-culture noku-release music. Noma mhlambe noma unga-understand i-culture. Ngiyahambiselana. I think mina bhuti wami ngiyahambiselana. Noma kungakuphoqi, noma kungakuphoqi ukuthi ube kuyona, but uma uyi-respect, we understand that then kuzoba lula ukuthi into ereleasayo ibe relevant kuyona futhi i-culture yabo. Because uma wazi sinama-dancers, ama-break dancers, wazi sinama-beatboxers, wazi ukuthi kunama-graphic designers, kuyona i-hip hop, then uyazazi sona ungena kuphi and uyabazi abantu afuna uma-respect, abenze into ongeke uzuyenza wena. Mina on my side, personally, ngasho ukuthi ngiyayithanda into ebuzayo because i-culture ye-hip hop ingisiza ukwazi ukuyithola as an artist ukuthi mina ngifitha kuphi kwe-hip hop. Like for instance mina ngizosebenzisa iSHONAKHONA ezingoma engenzelo yaNkhalibala. Mina ngiyaziwa njengomuntu oshaya ama-hook okwama-chorus ukuthi uma ufuna i-hook lo mjika lowa ukhona. Hence why ngine track Duncan no Zaza. So mina i-culture nami on my side umuntu mefuna ukuyinikeza i-cherry on top of which ingoma ngekwazi ukuthi uyibize ingoma ephelele ngaphandle kwe-hook. You know ukuthi ngeke ngibe nomona mina ngidlela bafowethu umona. You know there is abo musicaholic. Yazi ukuthi ihlephule i-hook. Yabo ingoma eyiningi uBig Zulu bani ukhona but mina ngiqhamukela leyo nto leyo ekutheni ngizoletha i-style sami kwi-culture seyivele sikhona. That is why ufike welcome and kakhulu because
i-hip hop ivuleka kanjani ukuthi yabona ngesusha i-genre oyiqambe wena une-message yaku-welcome yokwenza istage kube sakho ama-platform e-hip hop kuba wakho like iyakuvulela ngingavalela umuntu oraphayo uvulele wena because uza ne-flavor usuletha nento ivele i-hip hop ingayo. Max, wena umuntu wama-features kanti angima ngithi ngiyakubona uzokhipha inkunzi ama-feature yawashaya. So yini ayibheka amazwe uthatha umuntu umfeature kuyisingile yakho mawuzoyikhipha mhlawumbe into nje uyiqalazayo ukuthi no le out le noma lo sisi lo enga-right to enza le ngoma? Okokuqala angimi ukuthi umuntu udumile or akadumile. Ngibuka after lokho because nje nami izinto angiyiwe kanjalo. Ngiqala ngibuka ukuthi umuntu unalo italent. Phinde ngibuka ukuthi into ayenza iyamsana ne-style sami. Mhlawumbe ngibuye ngibuka ukuthi mina yipi value engayi-add kuyena mina mangifika ngu-MaxOV. Ngafike mina ngi-add yipi value kwesakhe isifana ngasho ukuthi umuntu ongenawo umona this is why ngenza ama-features nabantu abaningi because vele anginawo umona ngihlezi ngicabanga ukuthi ngicabangela abantu abazolalela indlebe ukuthi mase ngisebenzeni uyangiKhannibal since a-rapper and a rapper ene-flow emnandi and futhi eyaphambili mhlawumbe mina ngingamchallenge mhlawumbe yena ngangichallenge mina ngisebenzisa that's true dog mina ngiyi-experience into sure ubufakazi sure aqambe nami ungenze ngakurealize sengikwazi ukucula sakurapper and unswebho ngokubona and isinikeza e-studio yabo masikhuluma no Cannibal zokuchazela ngisayid lakhe thina asishongo ukuthi mesifika e-studio ngithi mina ngifuna ukuhlula uyangiKhannibal angaqhubeka naye ukuthi ngendlela yakhe naye akashongo ukuthi ufuna ukuhlula uMaxOV sasebenza no-XYZ beat okuwuproducer omkhulu kwi-country osasebenza nabantu abakhulu naye wayene-mindset efanayo ukuthi okay buka la manje fanele khishwe i-track for abantu not i-track for uMaxOV not i-track for uyangiKhannibal not ukuthi uyangiKhannibal uzogcwalisela uMaxOV uzogcwalisela uyangiKhannibal saxoxa even kwifoni ukuthi uyibona do i-track yabantu. Now kwenye ama-interviews zakho la ohlezi wenza ngiyakulandela kakhulu ngibheke khona la kwakhuluma khona uku-investor more ku-music wazokhuluma ngokusebenzisa uhlobo le-marketing kubalulekile mhlawumbe khona umuntu okulalela manje ekhaya we-artist osavuka ofuna ukuzwa ukuthi wayikhuluma ngani uMax la ngiyicoshanga kahle qinisile ngizoqala le marketing ngikhule mina ngiyibuza ukuthi yini efanele ngiyenze ukuze ingoma zami zizwakale zikwi-quality efanayo neza overseas. So ngikhule ngiyihlupha njengomuntu-ke namanje njengoba ngisapusha ku-music it's due to ukuthi I think even indawo engiqhamuka kuyona nomthelela angibanga nolwazi angibanga nabantu abawuthanda umusic kwifamily yami mina ngedwa uqhamuka music ngaphandle kwamakhehla amadala beshaya isitathamia and all that stuff but mina as kwi-generation yamanje mina umuntu oqhamuka music so bekubukhuni so bengihlupha ukuthi yini engingayenza I wanna get into ezokwakha ibrand yaMaxOV ibe phezulu. Alright, mawuhlebe nawe lapha ekhaya silalele ku www.blacklab.co uhlele sichaka la ngihlele noMaxOV noyami sikunikeza nje amazwibela izinto ezincane ukuthi kwenzakalani ku-music mhlawumbe ukuthola. Kodwa namhlanje soxoxa ngengoma track ephumile SHONAKHONA engena kabi ngithi bonile nje in 4 days iya lapha ko 400 something ku YouTube. Ngicabanga ngigcina ukuyibona angazi noma namhlanje ni kuma subscribe beku 300 and something. Injalo. Kuhamba kanjani kulesingilwa futhi anifane ngithathe ningibeke lesingilwa shona. Ngiyaqala uyangiKhannibal. Mina ensukwini ezu2 edluleni. Ithandi lapho. Bengihamba etawuni bikade ngiphusha wona lo mzabalazo bewuphusha ama-brand yabo iSHONAKHONA sicina kubantu. Ngihlangana nomuntu etawuni ngiwela umgwaqo. Uphande. Uyawela ngiyawela sihlangana phakathi nendawo ngifaka ama-headsets ekhanda ngimazi stranger kudlala iSHONAKHONA ungitshela ukuthi beyidlala the whole day and imgqugquzela kwi-hustle yena kade evuke yabo so ingoma inane-message yokuthi SHONAKHONA no matter what and iyaphila kubantu akuboni ukuthi
akusona start into seshow Yeah, into enzekile ngisho and umuntu ongitshele yena ngaphosta ukuthi ngihlangane nestranger ngabhala ukuthi stranger wazi okhomenta yena wazisho ukuthi mina lo hlangane naye okade dlala ingoma waphinde washo same thing le njenge personal ukuthi ingoma imenzana abantu sebebuka ku social media yabo so ingoma is that kubani iphila ngaleyo ndlela kubantu ukuthi iyabagqugquzela and isho lento eshiwe ngomeni ukuthi noma ngabe kwenzakalani sishona khona makuthiwa ngithi manje mina on my side ngifuna ukuthi umuntu understand ukuthi why kunale kepisi leli elila emakhanda ethu okokuqala kune lockdown isikhathi besinzima kwekhantri izinto ziyaqaqeka njengamanje wonke umuntu thina we targeting not youth not umuntu omdala wonke umuntu ekutheni as much as kunzima kanjani thatha izikhali zakho ushone khona akuyona iweapon ezinomunye umuntu ufana kula lo munye umuntu thatha icathulo oyini oyisebenzisayo go and start something because isikhathi samanje sifuna ukuthi siphakame senze izinto go out there hamba oshizila shona khona online ingoma si decided ukuthi siyikhiphe kuma digital stores ekutheni umuntu akwazi ukuyithenga ilo ingena ku Amazon, iTunes, Apple stores, Deezer yonke indawo and si decided ukuthi sikhiphe YouTube just because asifunanga ukuhamba kulento ka free. We believe ukuthi into ma uyikhokhelile something uyithenge ngedatha or uyithenge ngemali uzoyi-treasurisha iphone yakho it will be one of those songs whereby uma uyidlala you know ukuthi I paid my money and I have to listen so siyayithemba kahle kahle thina sino XY young Cannibal ukuthi the track inamandla and angeke siyikhiphe data file host yabo so it's a very inspirational song. Omunye mekuzothi before ingoma iyaziwa abantu mangizokhipha njenge track nje le SHONAKHONA ngiqale ngibe nabantu engibazwisayo ukuthi ngicela ngilesisa le ngoma ukuthi isounda kanjani ihamba kanjani unayo leyo mentality kanjalo nawe mawuzokhipha isingini noma uyayikholelwa kuyi talent onalo nje ukuthi no isharp. We do mina I do kakhulu uzawe uyizwile baningi nama colleagues ngoba kumuntu okuyashaya 9 to 5 ubalance isimpilo nama colleagues ngidlale nginokuyidlala emotweni ngiyipake ukuthi kunabanye abantu aba honest emhlabeni mhlawumbe abanye abantu ngiyabavuma yabo mina for mina ingoma mekayithanda ingane encane mina ngadlula mfana ngadlula entombazaneni ngadlula kophakathi nendawo abangazani I know that track ukuthi ina something so ingane iqale ingane ziyayicula le ngoma inaleyo nto leyo ukuthi shona melody mina ngakhetha ngiyasemplisha yawo qinisile ngiyasemplisha ngabantu uhamba ngabantu nje ukuthi bathole kahle njengoba all right mhlawumbe nawe ke la osekhaya ulalele la ku interview sikhuluma no MaxOV no Young Cannibal sifuna nje ukuthola kabanzi ngetrack yabo abasanda kuyikhipha eshisikhothe ezakabi mhlawumbe nawe ungagijima uyibheka lezi indawo ayishilo ezinye ikhona ukuthi itholakala kanjani ukwazi ukwenza umculo even though isimo ngathiwa sitough kangakanani ukukholelwa kakhulukazi kusele imessage esilethe kubantweni iyabaphilisa nathi kuyasiphilisa lokho ukukholela nje kutheni mase keep it out there i-response sitholayo iyasilapha abantu siyakholela kutheni mase sebelaphekile abantu ukuthi ba respond nje thina so thina lokho kwenza ukuthi singani ngoba sikhiphile ingoma umuntu wakhomenta uselaphekile umsebenzi wethu sesiwenzile nathi sesifila right ngento esiyenzayo alright mhlawumbe mawuthi salinde wena lapha ekhaya safuna ukulalela namhlanje ufuna ukubuza something ungavakashela lapha ku YouTube channel yethu uyobheka khona inkulumo yethu KHONA siqopha KHONA la sikhuluma khona no MaxOV ngiye ngambiza ngalakatha ngambiza yonke into kwaphela amagama umsothi so siyazi ukuthi izinike izinto asazenzile elindelane ama-artist amasha aqhamukayo ayafunda ayabona ukuthi konke kuhamba kanjani asiphinya mathe Max masibuya ngapha sizwe le ngoma ukuthi thini sibahlale wayo kwamanje sikwinyamathi masibuya ngapha ibane ngisayithela abafowethu ukuze sikwazi izwe ukuthi ithini le ngoma ethi SHONAKHONA kwamanje nami MaxOV Neda aziye Wait, the one in the pumping. Why?
champion. Hey, I'm a nigga for real. Hey, I'm a nigga for real. Hey, I'm a nigga for real. Where's the other one? Just in there. So the spheres lost in contact. So the fear and PNS in another corner. Slowly see them till it's over. MaxOV, we no shit over some fear and members over. Can't see how over. She's in this back again, but the he's a Bukonia. So I was in Kapukola. Bezaki Suns imagine you Narumu, the Sangam Troa. Namake Sunga Sanga Gola. Abba Pats and the Baswas and Oksamo Sanga Troa. Tateza kushone kona, yeah. Tateza kushone kona, tateza kushone kona. Alright. Tateza kushone kona, tateza kushone kona, yeah. Tateza kushone kona, tateza kushone kona. What's away? Lomi mupi, tateza mishone kona. No mama me ujani, I'm feeling tateza mishone kona. SHONAKHONA, yeah. No mama be bujani, I'm feeling that is a SHONAKHONA, yeah. Ausufia, malpumila mabafana. Ausubuya, malshonila mabafana. Ausufia, malpumila mabafana. Ausubuya, malshonila mabafana. Chiro, Tina Sesha, Sindao. They go call my babo, Sesha Nepkenga, Gao. What Kumasakavana, Bafana, and I used to wear as a son, Bafana, the Telungis was Yaka, I can't. Yapasuma was the Bamfan and the Pumerang. You fungi band, you can't do an egg and Yavasuromia Monte, as in Topi, the minimum in a bomb, and as a right, so I have no go. No matter what Johnny, I'm feeling that is a SHONAKHONA. Yeah, get it. No matter what Johnny, I'm feeling that is a SHONAKHONA. Yeah, hey, but so feel malpumila ngabafana. Bathi, hausubuya malshonila ngabafana. Bathi, hausufika malpumila ngabafana. Sabeni, hey, so buya malshonila ngabafana. Hey. Tell me what SHONAKHONA. Yeah, boy. All right, it's on a great black and Hey, SHONAKHONA. If you don't win pain, say mama, my friend. No man scores thing was supposed to put about it. That's a really hit my friend to pay one. MaxOV, Hammer, no young Cannibal. Yeah, he's a KHONA. It is SHONAKHONA. Right in Taco Chilla Pekaya, we don't know and now we are both a pendu toe. Mina Wapens again in the Kunga Turi Tuba, the Wences in Tamo MaxOV. Malenza tuba. SHONAKHONA now. 9 ton and 1 MaxOV now young Tuleka Ila electric it no man. Lead. Man, Bibles about
abantu why uMax engayikhiphi i-album? Why engavalidate? Awededela ngempela. Why engavalidate? Wala masingi uMax wayengadedele i-album. Ngami ngoba yezwele ndoda awuchaze ndoda. As it's angazi futhi yonke interview iziphi uyahamba ama interviews ami. Yeah. All right, straight to the point. Yes. MaxOV is one of my artists. Yes. Angithi mina ngingakhuluma ngathi angikwendi. Mina ngomunye wama artists awu treasureisha umsebenzi wawo ngendlela emangalisayo. Yeah. Nguhlonipha umsebenzi wami aqhamuki from ukuthi ngithi ngiyacula nje. Uqhamuka from ukuthi isiphiwo. Oh yeah, yeah. Yabo ngizoze ngifake ngisho igama elithi ubizo even indlela engibhala ngayo angiyena lo muntu ohlanganisa amagama kunento efikayo ekhaya Message bros. imisifikile ngishaya phansi yabo maye wadlala ubeat kuvele kufike ekhaya so uyithatha kanjani into oyiphiwe uvele uyikhiphe nje isilalela uthuli ngili ngesikhathi esi right nama investors are right ne management are right ne timing. It might happen ukuthi emva kwale ngiyidropa ngoyizwe egazini ukuthi the time is right, I have to drop i-album. Nginazo iy'ngoma ziphelele ukuthi ngingayikhiphi. Okay. Angithandi ongcono ngaze ngikhiphe ama-singles while ngifike ngikhiphe i-single mase ngiphinde ngiyayi-add ukuyivala leyo ngoma. Because ngoyibuyisa vele kwi-album yami kodwa i-timing ayikakabi right. Alright, Young, ade ukhuluma ngomuntu ohlangana naye emarobotini eCrossela ekubuza ngengoma SHONAKHONA. Uzizwa kanjani mangabe umuntu ezokubuza ngomsebenzi oyingxenye yawo nawe as an artist? Oqala nje mfethu ngithanda ukuthi ngiyabonga MaxOV. The fact that ngizohlangana nomuntu ungamazi bese ngiposta ngaye ngimbiza ngestranger azaziveze yena. This means uSpan noMaxOV kungilethele abantu abasha. Audience yami yabo. Lo kusho something with-career yami. It means ngiyazibona ukuthi ngiyaphi ngiqhubekela phambili yami. Na iSHONAKHONA ingoma engibeke ezingeni lokuthi ngirealize ukuthi ngi-artist angiyona i-MC phela angiyona i-rapper ngi-artist kahle kahle. Ngingayenza into emnandi engathandwe nawo wonke umuntu. Ngale ukuthi ngize ngiyidoubt ngizibhoxe ukuthi nami rapper. Ngoba naku nginama-punchline nabantu bangazi ngawo kakhulu. Elinye i-artist lingangenza ngiphume kwi-comfort zone lingenza ngirealize ukuthi more than what supposed to be maybe ngoba ama-fans if engiphushela ukuthi nakho ama-blessings ami qhamuka kwi-artist umuntu o-blessed naye angitshela ukuthi ama-blessings ami angaphezu kwento engisayibonile. That's huge. Mina ngiyabonga ukuhlangana nomfowethu ungenze ngabona ukuthi there's a room for improvement. Ade sikhuluma la next sikhuluma nomunye abasakazi la eRadio ethi I don't think khona into ekuthiwa ama-underground. Ikhona into ekuthiwa ama-underground bafethu aningithethe ngibeke sikhona sithombeni mhlawumbe ngoba sikhuluma lento siyabuka ukuthi hey those people ekuthiwa ama-underground they are very talented. I think mina bhuta bakhona bekade si live la ku Facebook isikhuluma ngayo lento kuyibranda ukuthi i-attitude ekhulumayo i-behavior ekhulumayo noma into edeliver ekhulumayo I think konke kuyakhawunta. Umuntu ubizwa nge-commercial ngoba igama lithi commercial lisho ukudayisa. Into yakhe iyadayisa noma i-raw kakhulu. Into raw ayidayisi kakhulu ngoba kuwela umuntu eyithandayo. But my-commercial kunjenge-advice lento esibiza nge-advice ibizwa nge-commercial ngoba isuke idayisa somewhere. Mase wenza umusic onjenge-SHONAKHONA usu-commercial ngoba wenza into edayisekayo. Kodwa my-underground ine-message engahluziwe i-raw ngale ndlela ukuthi ngazi usuya ngi-offenda muyisho kanti iqiniso ngale ndlela ukuthi ayizange izivove kahle ukuthi ibe ready for indlebe yomuntu olalela osensitive omncane umuntu oyintsha umuntu omdala. I-commercial mekwazi ukulalela yona wonke umuntu. Kancane ngiya-understand why le track SHONAKHONA nihlangane nobabili ngoba understand nje ukuthi you guys understand ukuthi ijeni ihanjwa kanjani, understand ukuthi kwenziwane. Ziningi izinto umuntu alalele njengamanje athi sitancane livumbu waselifundile labona hey that is why MaxOV ephinda abe u-businessman. Now umuntu uyayibuza ukuthi shuthi each and every single esiyibona kuMax sobona i-t-shirt i-brand into angikwazi ukuthembisa ngithi
mhlawumbe kohlezi kwenzeka ngizolinganisa ingicisha ngempela Oh yeah. Ingicisha ngempela yasihlula kuleyo department Oh yeah. Ngenxa yendlela ingoma esayipresenta ngayo kubantu because sijwayele ukusebenzisana lokho okuyi-art cover abakubiza sleeve noma artwork yeah. so ukuthi kufake ngaphambili so ngingathi makuwukuthi igama ngiyalibona ukuthi kubantu lizokwamukeleka ngendlela hayi mina ngedwa futhi uma ngithi MaxOV neteam sihlala phansi sixoxe ngathi ukuphendula nje ngamagama afishane lo mbuzo kuya ngetrack ukuthi siyayibona ukuthi okani futhi nami indlela ke sengisebenza ngayo sengithi mangibhala itrack ngicabanga konke kanye ngifike ngicabange i-message ngicabange i-brand ngicabange i-video ngicabanga ukuthi abantu bazoyamukela kanjani so makhulu ama-cheats isuko lokho kanjani ucommercial mina ngoqala ukutshela first wesibini mina ukutshela first ucommercial ukuthi uzube ngaphansi kwekhampani ekuthiwa i-commercial ukuze wena ukuthiwa uyi-assistant commercial the fact there's igama elithi commercial lisho ukudayisa wena wazi into yakho commercial true ngiyabongela uma siqhamuka bafowethu right yabona masola ngomana kodwa okwazi ukuthi hayi shithinga abe azohamba ngempela so Max mhlambe singayibona le remix iyashona khona ngelinye ilanga ephuma ukuthi nginomona ngiyabe nginomona so ngingathi mengase ngibe happy uyangikhalibhala be happy XYZ abe happy i-team isishizilane productions ibe happy and iyenze lento esifuna iyenze kubantu because sifuna ukuthi ikhuthaze abantu oqala kubalekile ngayo ukuthi fanele ikhuthaze abantu it's not about imali make saba happy thina ngesifuna ukuachieve ngengoma so wavula amathuba remix but angiwavalile manje as umuntu wama-factor vele wake waqalaza phesheya ukuthi if ngathi uthola i-chance ukuthi phesheya hip hop ungasebenza kutricky nalapho futhi kusawumona so angihambi phesheya ngichazeke kakhulu angazi kanjani yes but noma umuntu engiyafike manje ekhanda lami ukuthi ngithanda iSouth Africa ngokuthi sengikwazi ukubona ukuthi kuningi ongadiscover ngeSouth Africa so nginenkinga yokuthi ngibe nomuntu engingampick pointer yes bathalithe abantu baphesheya but akekho lo osekhanda lami ngithi I am dying ukuthi ngingasebenza naye ngingami la ekhaya uzenzela ekhaya right semsakazo makho iBlack Live Radio www.blacklab.co.za sithemba ukuthi usathokozile na ku YouTube channel yethu la sitholakala khona ku Black Live TV la uthola khona ingxoxo ephelele no MaxOV njengoba bephusha ingoma hamba no Young Cannibal benikeza ingoma ethi SHONAKHONA right mhlawumbe uMaxOV wangibuza ngelela ngibuza nje sixoxela eceleni ukuthi uyamazi no Young Cannibal hey first time ngizwa hey first time ngizwa manje hey ngiba surprise namhlanje ukuthola ukuthi hey awuthaqaqeka kanje kani ngitshela ukuthi nje umthithe nje ethafika ethi yo mesayithulela ana bathi nje hip hop mayifika yo noma ngasho ukuthi ubona ngekhanda oh my man yasala jakwele but hayi bafethu kuseyikanja nje ihlukene ideverse kakhulu inkulu this is why isivele sibahloniphe bonke abafowethu iculture futhi abantu siya-understandana most of the time Max ake ngayishile ngaphandle bengithi ngeke ngiyibuze namhlanje kodwa angevele ngiyibuze ujwayele ukwenza ama-event blow up kwaba ne-event meda kwaba ne-event ngisho ngempela sabona na zonke siyayibona kulokho ikhona kweSHONAKHONA oh yes kumele kuyaphoqa kuzobe launch igma plans it's just that every time masenze i-event isifuna ukuthi ihlule enye eseke sake sayenza ukuze kube khona i-group so definitely we gonna make sure ukuthi babe kuma-projects amasha njengokuthi nje ungayiphindi into kade uyiqokela mhlawumbe uma kade ushuthe music video uzama ukuthi ugqoke mhlawumbe enye into noma ngabe thiwa ave ibiza nje sangabe ugqoke oplain but sizama ukuthi ube umuntu ohlezi esilesela into entsha ukuze sibe interested entweni oyenzayo zibrande geza
unuke kahle abantu bazokuthanda udelive ukurehearse mawuzoya kuyipresenta umsebenzi wakho phambi kwabantu. Siyabonga. Mina ngizothi first of all abantu ababe professional. Two abantu abaye kuba magwala igame iyashintsha njengamanje. Umusic uya evolve. Mawuhlele ekhaya wazi ukuthi wena ukuze ube big fanele udlale kwi radio kuphela or fanele Channel O or fanele mhlambe uzudlale kwi channel O for ukuthi ugrow. Yes, wonke lama platforms abekelwe ukuthi wena as an artist uyiverse. But akusho ukuthi mawungekho ku Twitter awulona artist. You can choose eyakhe indawo la uzoba big kuyona. Ungaba nawo 2 ama social media wapushayo and uphinde ube big. Bayakwenza bafowethu kumaskani lokho. Khona abantu abasadayisa ama CD. Ngesamanje badlala. So mina ngithi mina choose i-channel yakhe ekusebenzelayo uhlale kuyona ithonto uye phambili. Awusasunamathela le pride. Yehambisana pride nokufuna ukuba artist eliphumelela. Le pride nje kodwa ufuna ukuphumelela ngala. Ayikho ke right. Ngapha abanye bese fake it till you make it. Ngiyamaphikisa. Ayikho right ayisebenzisa shadisa. Ngiyamaphikisa. Lento yokuyiphakamisa kubantu abantu bazokubona nje ngeke basakuphakamisa. Chuzathi. Ngeke basakuphakamisa. Even side bayasho ukuthi stupid please. Bakukhuphula kanjani Alright bafethu sibonga izandla zidlule ekhanda bafethu sibonga kakhulu ukuthi nifike nibe kunathi la sibonga nethuba nje lesinikelo nokuthi nizoxoxa nathi nami ke nizwile ngisixaka bese ngishaya yo man angikholwa ngithi yebo ngizilongi yeah SHONAKHONA ngisekele phumile khona kuma digital stores qhubeka uyebhekana ku YouTube khona iyadlala nje khona njengamanje mawafika nje ukuthatha idatha lakho uyibheke uzoyithola sekuyi Black Life Radio la na Black Life TV sikunika live uMaxOV noyami imlazi nentuzuma lebahlangene ndawonye wena nje support umculo wabo uzo nale track SHONAKHONA asifane ngaso siphuma abafowethu sibonga kakhulu sivale la show
Sila steka sindawo Eo kalo mai babo Shaka netenga indawo Kuma seklamvana bafana bam Anangosuwe asesandwana bafana bam Ngipelo ngizwe ziyakhala Yabasuma base bamfanele ngiphume kanje Ngifunga ibandla kamhlukane kandiyabasula umnyama ondlela simhlophe hololo Imini xwalela ngome lazaba yinsizwa yabanongome Noma ngabe kunjani ngangifike ngithathe zami sishone khona Awusufika malphumela ngabafana Awusubuya malishonela ngabafana Awusufika malphumela ngabafana Hey sobuya malishonela ngabafana Saze zakushona khona Saze zakushona khona yewe Besibi live Besibi Black Live Radio Black Life Online.